Asilasikhathi ku-introducer but bafethu ngihamba lo Sticks uthini mfethu amantombazana aweZimbabwe mfethu asefike egoli sehlolo. Jeki member mina yithi kuyafana nomntalo orulani lona umntalo orulani akasekho litshitshi lona ndoda. Akasekho litshitshi akula mntwana eZimbabwe ohlolwayo. Vele eZimbabwe ngalenkayi mina. Akula mntwana eZimbabwe ohlolwayo. Akekho orulani awusekho litshitshi vuma ungena kuvumile la wevuma. Seka wacha umntwana. Mina umntwana like yena seke wachayo amajito maziyasa amhlabana. Lokhu vele ngikukhulume mara yena yazi akasekho litshitshi. Yena yazazi vele. Yazazi. So like wena mfethu obani ogelo bacava sebakhipha izisu mfethu. Yo babhaya mfethu. Babhaya mfethu. Babhaya. Mara kodwa ngabaqamba. Ngabaqamba abanye baseyivela abanye. Ngakuba mfethu. Hontsho olwethu. Moya ngifunda nayo primary naye. Grade 7 awumithiso naye. Khona ekodleni khona la ekodleni la. Khona la ekodleni. Afuna ukukhuluma nje. Yabo. Waphila abanye vele nzanye baqamba abanye ngiqamba yena lo yoba yena dala wasikhipha waphila wakhe. Indaba yakhe atrain ngisakubonisa. So like mfethu wena what can you say mfethu ngobani mfethu izifebe zejozi mfethu ozazi ezispeedayo? Amandisa. Umandisa mfethu. Amandisa. Abaqedile abafana base internet. So baqedile. Besishaya vele. Baqedile. Sihlaba vele. Sihlaba kakhulu vele. Baqedile abafana base internet baningi. Yini ugele bekadayisa yofa? Angazi kumbe kwakuyiphi pressure. Angazi. Sho vele mfuna umjito wami umthupha la ezokhuluma ngapha uyakwazi la. Awuthi kurap. Wena mara wena ucavani mfethu ngotariro mfethu umanqumana. Yo mntana loyani. Amntana lesikhuluma emavari ne? I-ex yami mntana loyani. Ex yami sisikhuluma emavari uyakwazi la. Kuyasika yabo sisejimeni uyakwazi mara abafana baseyivela awudlulile. So awudlulile. Bebechaya isinyama. Bebechaya kakhulu. Mawubheka ama body count yakhe sengadluli 10. Kakhulu adluli 20. Asengafika khona. Ayafika. Ngakurafu mfethu akurafu. Mara wena ucavani mfethu ngomandisa mfethu. Into ngocavana ngomandisa vele nyekwazi impilo umjito wami umthupha vele into antshela zona ukuthi wadliwa kuphi nakuphi. Yantsosoni. Bamtshayela fa. Azitsha bamtshela khona ngale basement. Basement lapho pa khona imoto. Lapho pa khona imoto. So into efast ejahile vele wakwento efast in and out. In and out. Uyakwazi umthupha ngizabuya la yabo episode 2 lapha ngephisa lapha. Ngizabuya labo 2 lapha ntambama. So like mfethu wena what can you say mfethu kwahamba njani about usuku loziyanda mfethu? So like amahemhem bathi mfethu batshontsha impahla vayani mfethu? Yo bebetshontsha impahla zinamanquma leyo fashion layo. Abezitshontsha icamera la ihlezi ibheke bona vele. Ngisho vele nale impahla lezi abagqokile vele ngiyasula ngathi zamanquma. Ngiyasula. Nawe tswa abantu uziyandwa ngikhona lona ired base yakho yakusonge yakho yamanqumalo. Ngiyazi kahle. Ya nebruku leli akagqokile ngamsearch manje ukuthi zinhle. Khona ibruku akagqokile eblack ehleli phezulu elika manqumalo. Bese ube nale ndaba liya ngapha le kuthiwa ngazi fake leli twala duze ngase friends la. Kuthiwa mntalo angazi usuku angazi bamgibela bengaki bemuhle. Isithombe sakhona naso lapha ngisalibonisa. Yantsosoli. Bimchaya semtime. Bimchaya. Ngizalibonisa kusho ivideo yangikhona ngizalisende ngizayifaka ku Facebook ibe yabo ibonisa umhlaba wonke. Kuthensi mfethu. So mfethu like vele into le vele maziyenza vele amajita bese iplanile vele. Abese planile kudala ovasa amajita acha ini isession yepipe. Then enzeni adayisa abogeli benzeni bevaleke vele then uyazivuya ekseni vele uthi uvule ingubo iphentani sekho. Uvele umanga. Bese so uthi ipipe isihlubula phenti vele. Yes. Ingozi. Zezifaka imbanje pha. Kakhulu. Anike beyimbanje izodwa. Akurafu. Mara wena mfethu like ucavani mfethu about uGrace mfethu. La Grace isikole seboziyana. Nabo so. Babetshontsha impahla nomamakhe. Wayitshontsha nomamakhe. Le oledi. Le oledi. Ebusuku. Cela manquma le comment lapho uzalitshela istory sonke. Nokuthi so ioledi lo mntana ke bevaya besiya empahleni. Abevaya bonke washing line vini. So bebengazidayisi bebezigqoka.
Ezinye besigqoka and umalodeke wayidayisa ngapha eyuveli impahla ezinye. So umuntu mayitshontsha impahla vele abecabangani like yaso kuyilahla wenjani. Kaya kule touch maybe. Kule touch engqondweni. Ngintshela zazithatha. Wasitshontsha sezofika uDisemba. Lapha khona ba uNovember lapha. So amahemhem athi ugelise Spanish club Liverpool. Eyivar uthi isikole na 15 uhambe club. Spanish club na 15 manje la 16 lise. Eish. Asokumosha ke maye wena ungumuntu wegovernment aduzayenza njani mfethu uma ubona ama 2K moshakala so. Ama 2K vele uvele igama leli 2K yalizwe la 2K inkinga kakhulu vele so ama 2K yawekele ezindlela into abayifunayo yabona njenga these days noma ushila intombazana kuphi uyabona uthi alona umfanele nalo akamfanele yantosoni But when I'm fed my big kule video le mfethu trenda TikTok mfethu what can you say about ugelo wathi love language yakhe isiZulu alo makawele esikole we here alo makawele esikole lona amakawele esikole lona yakuthi what is your love language Uchotha iseke yakhe mfethu ayiseke akasela live akusela lutho mfethu akusela bantu but when I'm fethu when from abafazi laba mfethu if when ama meet isugelo wakho amvumele keep isiZulu I'm asking you for the last time what is your love language anyamba yiyo sikhulume kahle bebe ngixoxe bangixoxe mawabulala umntwana anandawo manje into engiyaziyo umntwana ngeke bembulala what if umntwana ngikhona bazombulala umntwana wakho ogcina first and last ayike sazana yantuswele then laba angazi laba bakhipha izizwe eziyifongo ezilandelana asazi ngabe usuzenzakala basizona abantwana bakhona sebekhipha izizwe eziyifongo kana ngikhona nyamazi nengokumbona mara igama angilazi salikhombisa yena maybe ukhona la ku Facebook la uhlala ema-round nava emabheri uhlala khona la ebheri ngowethu mara nothanda uvile uthanda uchile uvile so chuthi vele chuthi so ngabe the possibility yokuthi amajide uvile wabe eChina akakhulu bayabulala especially amaji yo ayaqeda ayabulala so amaji yiwa kahle abajibo vile abachama yiwa baphethe ibheri yamaji bayabona ukuthi unesto ezifresh emetro abafiki ngale bayakwazi ukuthi ugcola amaphoyisa ngapha vele ikho kurelaxe khona ngalamaphoyisa afike emetro le then ujibe bese bedlalela ngawo kurafu mfethu so pare mfethu wena like mfethu wena ungajola labo gate laba yini hayi ngiyaphuma ngenye i-disease engayaziyo ngiyaphuma ngenye i-disease Uthotha yaphumule withi yego ngeke wajola labo vile ngeke wazifaka mfethu ngeke wazifaka angiyo so like mfethu wena susukwava like ema groovini mfethu anazi ngotshele paptane angizwani indawo ezicrowded indawo ezigcwele abantu angizwani naso so wena ma uchilile abusenza manchilile yikazi asebese isihlomeni amajitami la isikwasama ama-Arabic men vele nama-Khans sebese isihlomeni kasi lesimisheli vele lina lesikwazi ama-Arabic so ama-Arabic mangaka amajita aseyoma kuma-Arabic C9 yani so lisiqale nini esadise isikwazi sethu ngesika 2025 esadise so mara sona ziyabamba yini abogida ama-Arabic babulala especially umafana mancane esipha ziyabulala leza ziyabulala kakhulu so ziyashaya ama-train ama-Arabic ziyatshintshanisana abafazi lezana vele njengangale usipha ngale sihlangene nabanye bogeli bahle bamsnesha same time hayi yakuthi ugeli wahlatsha same time izolo ngale Doris ngale zabe zimrophe ngani nabangazi lapho so zona zishila vaya eDoris vele abogeli abantu abogeli bangale bebedlula ngale sahlangana nabo bavele basibiza bavele wathathwa wafaka erumini wasimeshwa vele asifaka ngerumini besipile kwala labana sitshela indawo athi nani bahle nabo bani bale bavele bathi usipha muhle kakhulu bavele lo munye bavele adonsa usipha bakhuluma esayidinga athatha isikhathi lokho esimini so wena mfethu since wena like uyogeleze afa akhona ezinye ezingama-teacher disjali ukucova abantwana like izibashiyela zibamba disguise zikhona hayi ababhaya hayi so bezisimeshi kakhulu khona moye bathu sendebele hayi khona moye bathu sendebele madoda mara so baxoshe alfa wayepori lonto ezana
ayebanga amantombazana kakhulu mara sowaxotshe alfa Yazi yakhana. Akurafu phela. axotshe. But when I'm fit, what can you say in fit? What can you say in fit like when I'm out big on Facebook ram fit crash yakho ngabe unga. Akula. Njota wala crash ra. Akula. Wona ule mama lakho elinye mama Elinye lithandana lezo. Oh, Alikho ku Facebook, alivumeli vele ku Facebook. oh vele kalingeni. Alingeni. Iphela u IG na ku TikTok kuphela. Alingeni. The WhatsApp for communication. Yeah, alingeni kwezinye indawo vele. So when I'm fit like when I what can you say in fit? What's your message to youth in fit? Or for ezinye intwana fit? Message ngathi yazi. Madoda yekelana amaphosha ngaseBeria, madoda athanda imetro neUV. Yekelani, abafazi abaningi vela eBeria la zingoroyi. Izigogo zepapa vele. Zingoroyi fit. Uthi umzali uthi abafazi abaningi bafethu zingoroyi bafethu. Stay tuned bafethu. See you on the next upcoming